Melo, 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 mntwana ngithi Melo, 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 igama lakho Melo, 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 memeze thangu yellow, yellow, yeah. She's so yellow, baby, play the cello. I'm doing yellow, baby girl, I want ya. Vezi tongue, baby girl, I feel ya, feel ya. I don't do this, girl. I like Yave mnandi. Bethi impela se-Old phesheya mfethu. Phesheya kweyilwane. Oh yeah, usho kanje? Nga- Manje ucabanga ukwenza njani kana njengoba usunama qualifications? Yabona-ke manje plan yami sekutheni ngifuna ukwakha imali ngihleli phansi angithola abafana. No driver khona oQueen senibatholile since bengingekho. Ah, mfethu indaba yoQueen bala bayabheda. Thina mfethu sifocus kwi forex trading mfethu. Awungibuye nje singinjani mfethu. Hey. Focus kwi trading baba. Ngiyakuthola, ntwana. Umalume baba ungibuye nje singinjani. Ngiyakuthola. Nime uye indaba yoQueen nawe. Hayi ngeke baba focus yonke indawo. Weqhawe mfethu. Hey. Sho nkabi yami. Hey khona ingane ade ngizama la igama layo kuthiwa uPhema. Manje wena mfethu ngifuna ungisiza ngoba vele ngiyazi oQueen uyabaphatha. Akhululeka usufika ekhaya uyazi nawe kushayisa ingqa kuphela. Yazi ntwana isikhathi ngisasichithi manje yabo. Safuna sithi shwi la kamama uyangithatha soba ngamabhiya ngibala guys. Ey. Kodwa yazi bengithi ngisamile kodwa hayi ngoba ngiyakubona ukuthi umnandi. Hayi ke bafo kwaqala sa. Kiss, give me kiss, give me kiss, kiss, give me kiss, give me kiss one more time. Give me kiss, give me kiss one more time. Give me kiss, kiss, give me kiss, kiss. Let me hold your body, let me hold your body, let me hold your body, body, body. Let me hold your body, let me hold your body, let me hold your body, body, body. Yeah, yeah, yeah. Give me a kiss, give me a kiss. Ah, yeah. Sungikhohliwe ukuba Hawu Mtshezi ngiyaxolisa. Mtshezi, yazi siqala ukungiphatha kabi lento leyo ukuthi sekuzoba khona impi ngenxa yami. Angimazi ngempela uZigidi ukuthi ungenwe yini. Siko luhle. Manje umthetho wale mdabu ukuthi yena umfana mefuna ukuthathela intombi yakho ekucela udede. Yibo Mtshezi, emva kwesikhathi esingaka umondla uZigidi. Manje ubona ukuthi sengavela kuthathela intombi yakho nje kanjalo. Nawe uzovuma ukuthi uZigidi ube intombi yakhe. Yebo Mtshezi, manje nje kade uthi umthetho wala emdabu ukuthi umuntu uma efuna ukukuthathela intombi yakho umcela udede. Yazi insiko luhle. Ngizolwa. Kodwa ngeke ngilwele wena, ngizolwela isithunzi sami. Melo, melo. Melo, melo. Yellow, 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 yeah. Ngifuna ukhethe phakathi kwami noZigidi. Melo, melo. Yellow, yeah. Melo, melo. Yibo 400. Hayi ngaphuma igross ekhaya. Umtshezi indoda yesicelo ngempela. Igama lakho Melo, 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 memeze thangu yellow, yellow, yeah. She's so yellow, baby, play the cello. I'm doing yellow, baby girl, I want ya. Vezi tongue, baby girl, I feel ya, feel ya. I don't discriminate no girls. I like them black, I like them white, I like them yellow, even albinos. Baby girl, you know that I want you. Come closer, don't you let go. Oh, she got me going crazy, let's sit on it. Ekusela Kim, indawo uhlaza ufaka ukuthi lamentshisi emlomeni. Efuthek wena. Yini nawe ulifuna? Hayi angiyifaki ngodwa emlomeni mina. Give me, give me, give me one, two, yeah. I'll be going right through. Nakanjani le mission izophasa? Phethe isikhokho segame manje. I do not trust no one. Ngasiphushela mina ibhizinisi. Mamela, ngeke uphumelele uma uzosebenza wedwa. Let me hold your body, let me hold your body, let me hold your body. Yazi I'm not sure. Nifuna ngihlanganise nenkinga. Angiyishayi ngobugebengu mina. Angiyishayi ngeyitori. If uyasingabaza, kuyacaca ukuthi lo msebenzi awufuni. Lakim, We need someone else. Hayi le fake spy. Trust me. She is the one for this job. Hakim, imali ongithembise yona, ngithe ngiyayifuna leyo mali. Ungazangenza imfene la wena. Imali uzoyithola emva kwejob. Leli golide salithola, angifuni isididisana. Mina nawe sinedini. Ngeke ukubone lokho. Gimme, gimme, gimme one, two, yeah. I'll be going right through. Yeah. Ungibizile namhlanje sithini? Ya Natasha, bengikubizile. Sicela ukubonana. Phela wena wathi izinto usuzozenza ngendlela yakho. Ngifuna uzolalela kona-ke namhlanje. Ya, ukhona umuntu engize naye. Ngikholwa ngokubona mina. Dume ngamakhadi. Uphi lo muntu wakho okhuluma ngaye? Ngifuna umbone. Gimme, gimme, gimme one, two, yeah. I'll be going right through. Yeah. Too short. Uyena umuntu kade ngikutshela ngaye, udume kakhulu ngamakhadi, unzima. Udume ngani ngakubo? Angifuni phela mina i-amateur la. Lalela-ke Natasha. Angisebenzi kanjalo. Kumele ayiprove ngimina. Awungithembi ngaleyo ndlela mfethu. Yazi ukuthini? Inkinga ukuthi angiwaphethe amakhadi ami namhlanje. Mamelani-ke. Anginedaba nakho konke lokhu enikukhulumile. Mina, Natasha, ngithembe wena mina. Kodwa unginike usuku olulodwa ngikwenzela izinto zenzeke. Black Jack. Sazogcwala ngawe. Kusasa ngifuna sihlangane. I-location ngizonisendela yona. Melo, melo. Ooh, let me hold your body. Hawu malume, yazi bethi ngizohlala lapha. Nange udadewethu lapha. Bahambe umbizo. Hold your body. Sis, uyakubiza mabhishu. Ey, ngaze usefunani. Let me hold your body. Let me hold your body. Let me hold your body. Hawu ima wangishiya pho. Ngizodlala wena Nonzuzo. Liyashisa la. Iy'ngane zamanje azibe zihlaza. Melo, melo. Melo, melo. Akusenani. Yaka baba. Ungalinge nje usikhathaze ngokulahlekelwa intombi. Intombi igcwele kabi la ngaphandle ezine true love futhi. Uzweli, kuthiwa true love. Awusho phela mfowethu, yini true love? True love yani yona le. Lento emele ngabe niyayenza ukufocus esikoleni, hlukane phansi endaba ezingamfundi. Zwile kuthiwa ukushila unobamba. Abantu abanjengaye akubakufanele nhlobo nje bhuti. Wena wazi kani ukuthi into efanele mina. Uthi sukani nina la lokulalela indaba zabantu abadala. Hey mfowethu, asami kwasuhamba siyofunda i-true love. Hey, gazini leyo nto. Asami siyofunda phambili. Gimme, gimme, gimme one, two, yeah. I'll be going right through. Hawu, ngilindeni phela. Hey wesisi, yasiyenze leyo nto. Iyangishiya i-true love lapha ngaphambili. Lakhoza umkhulu. Sidwaba semvelo. Hayi hayi, isiduba semfene senzeni? Usulahleleni manje incwadi yokusebenza kwegolide. Awu kodwa lakhoza. Ungahlala phansi. Uyazi ukuthi uma ingekho le ncwadi ngeke lisebenze igolide. Zikhona ezinye indlela lakhoza. Enza ngezinye indlela. Enza ngezinye indlela. Wena uyinyanga wena. Yazi lakhoza wena uyangixaka, wena unamandla wena. Inkinga ineyilimi okumele uyikhulume ukuze kusebenze igolide. Lakhoza. Njengoba usuyilahlile, kumele wazi ukuthi uyohlupheka uzufe. Uyabona lakhoza uma usho njalo. Okusho ukuthi nawe awumsebenzi walutho la kimi wena. Uyabona nje abantu balele manje. Anje ngingalishintsha manje. Awuzamcolo kubi kabi. Wena wasengelosini zokulunga. Ayidlishiyele lakhoza. Lakhoza. Engikushiya nalo lithi there is always an option. Melo melo. Angeke uphumelele. Melo melo. Thokoza. Gimme, gimme, gimme one, two, yeah. I'll be going right through. Gimme, gimme, gimme one, two, yeah. Unjani mfethu? Hayi ngiyaphila mfethu ninjani? Sure. So man. Remember the day ngithi nginento engifuna ukutshela yona. Hey mfethu, awulokhu musigudlisa lento le. Awukhuluma into eqondile. Suppose that's gold. What about the gold? That gold is priceless. And kuzomele siye kulibe silinake sinakele nakakhulu sifocus kokunye kuzosenza sibe right. Ngempela yaziqinisile ngoba ukuthi asimane siyeke indaba yegolide sifocus kokunye. Wephayana. Kuzomela ukuthi ubuyele egemini. Uyathi ngiphethe ischeme esi-strong manje. No Spectre ngamtshela the same thing ukuthi mina ngiyaphuma kulezi zinto zenu angisafuni nje ukungena kuzona. Cela ningikhiphe la. Iyona into ade ungibizela yona le. Uyazi ukuthi mina senginelami ibhizinisi ekufanele ngilirun. Isikhathi sokuthi ngivele ngizoma nje la emgaqweni anginaso. Yazi ukuthi you are making a big mistake la. Yabo mase ngi-rich. Into eniyiqalayo. Kusazochitheka eliningi kabi igazi and futhi mina I'm not there. Eshempe. Yebo khona. Nazo, hey. Usuyigwala. Sekuhlezi kumele siza la kini. Yini manje wenzalani ngawo? Hayi ukuthi ngisayivalele kancane nje. Sabalekela umjeni phela. La ngalahla inkomo. Bazigidi mfethu. Ngempela nje sengaze ngishayane nginomtshezi. Ngenxa yasuku oluhle. Bona umtshezi, ngifuna umtshengisa kahle ukuthi uyivaka le ndoda. Yabona yonke le ngcebo yakubo. Ayithi shu la kumina. Yabona mina angikhathalele ngisho ukuthenjwa. Ngiyintsha ezikhotha amanxeba. Uzothini-ke momini usuku oluhle? Beqede kushiye kanjalo. Uzothini? Ngifuna ufike kusasa esitaladini. Intombi ayimshiyi oswelayo, kodwa ishiya ocwebile. Babonisa amabele enyoka. Uzoyisola ngalesinqumo osithathayo. Yazi isigidi akayiboni into eyifaka kuyona. Hey, uzobona amabele enyoka mfana. Sawubona Dilika. Hayi mfana wami hamba kahle. Hayi ku right. Eish mfethu, ngaze ngiphuma la phezulu mfethu ngizobhala incwadi kuthiwa ulikhitha mfethu phela ngisayishayi ngolakini. Wesazi, unekhitha akanaso isikhathi samjolo. La ngane ifocus esikoleni. Ngeke anaso isikhathi sakho. La ngane iyafunda ifocus esikoleni. Edilika mfethu, abamela lengane kuthiwa uNikhitha ngizoyibamba khululeka. Buka baba. Ngiyazi phela lengane ifunani, igolide qha. Wesazi, uhamba yonke le ndlela uzongikhulumela umsangano la. Uyangisakanela wena. Give me kiss, kiss.